Mpumalanga, umthandazi. Mbukele khona ekhaya, uthole usubscribe, usibukele ku YouTube channel, mbukele khona ekhaya, ekhasini lapha ekhaya. Mbukele lapha ekhaya njengamanje. Into emele uyazi ukuthi mawuze walahla umsamo wakini, mawuze wakhohlwa umsamo wakini, impilo yakho ayizuhamba kahle mbukele khona ekhaya. Sonke sinendlela phela lapho sisuka khona, sonke sisuka emakhaya. Uma uhlala edorobheni mbukele khona ekhaya, usuka ekhaya, mbukele khona ekhaya. Ingakho manje uzokwazi ukuba uthenge imoto, ube nomuzi, uthole ifuna isizathu, ulahle bomkhulu bakho, ugogo bakho emuva bayahlupheka, bayaswela, mbukele khona ekhaya. Noma sewukholiwe wasindiswa, ungalibali kokubheka amathuna asekhaya kini, ukwaklinele abe right, uqhubeke nempilo. Lekuvusa ikhala kini, wakho umuzi wakho, uqhubeke nempilo, mbukele khona ekhaya. Ekhaya kusekhaya. Umsamo ukuthukuthela kwawo, umsamo ukuvala kwawo izinto, kuba nzima ukuthi impilo yakho mbukele ekhaya iye phambili. Awugana ebamba kuphinyuke, uthole umsebenzi, inhlanhla kuwe ayibi khona, noma ikhona iphele yasobala nje mbukele khona ekhaya. So njengoba usokola kanje, awubheke ukuthi umsamo wakho usahambisana yini nawo, mbukele khona ekhaya. Asithu akukholwe amadlozi, sikholwa uNkulunkulu ongaboniweyo, uNkulunkulu onamandla, umdali wezulu nomhlaba. Kodwa bangasekho emhlabeni, siyakholwa ukuthi iBhayibheli abakafi, balele mbukele khona ekhaya. Ngesiphuko sakho nangedlozi lakho kuzokwenzeka empilweni yakho mbukele khona ekhaya. Kholwa bese uyathemba. UDlamini lo ubala umthandazi eMpumalanga. Ngithi kuwena ufuna ukuhlola online mbukele khona ekhaya, singahlola nge-video call ka-WhatsApp. Ufuna ukukhoria iwasho mbukele khona ekhaya, singayikhoria le nkinga okubhekene umbukele ekhaya, singayilungisa, singayikhulekela, singenza kwenzeke. Ngithi kuwe doors are open, ngiyavuleka iy'dalo ekhaya kwaDlamini mazikubheke na ubukele video njengamanje, kuvele into zakho zichacheke, kuhambe kahle empilweni yakho mbukeli okhona ekhaya. Noma kuthanda abantu, abantu bebakuthande bonke, but uNkulunkulu usithanda sonke mbukeli okhona ekhaya. Umuntu ke kuthiwe angafika endlini kwagogo kusuke sekuphele konke mbukeli okhona ekhaya. Wafika endlini kagogo sekuphele konke. Uma una indlu kagogo ucabanga ufuna okuningi, iy'nkinga obhekene nazo uyawukhalela kuphi uma indlu kagogo ingekho ekhaya noma emzini wakho? Inkosi ibusise, inkosi ikhanyisele. Dlamini lo seMpumalanga, ngithi kuwe God bless you, busisekani, ngiyathokoza.